But ugude kusalisaleni. Niyazi ukuthi uSathane igwala kanjani? Uvela uthi wa ashone phansi. Uthi nje bebha uvela baleke uSathane. Lithi qondani ke nilinde. Ngoba isitha senu uSathane sihamba siyabhodla sizenza sibhodla njengengonyama siyazenzisa sibhodla njengebhubesi. Awubhodle nawe nge-imagination, hhayi ungabhodli, bhodla nangaphakathi. Ukuthi nje imagine ukuthi uSathane uhamba ubhodla le voice ayikhipha ufaka ifiye kuwe. Ngoba hamba nje abhodla njengengonyama uzama ukufakela ifiye ngoba bonke abantu abanomoya wesaba banomoya wesitha. Ingakho uma umzalwane uba brave ube nesibindi. Qondani nilinde ngoba isitha senu uSathane sihambe siyabhodla njengengonyama sifune sizomenza njani esizomgwinya. Igwala uSathane kabi. uSathane isiphukuphuku. Ungakusho lokho okushiwo yimkathi umngani wakhe. Ungashiwo lokho okushiwa yimkathi uyazi ukuthi wena uhlangane naye kuphi. Ungakusho lokho athi power awunayo. Thina sine backup nasekhaya sine. Kunabanye abazalwane sibakhona abangifonela ngithi hey kuyayiwa abazali kwi-altar ngizokuthandaza kwi-altar azabuza manje liphi ke mfundisi le-altar la kuduma ama-altars okumnyama iliphi ke mfundisi le-altar uzenza ngathi ukholwa kakhulu ngoba sinawo ama-altars esikhulekela kuwabantu. Ucanga ukuthi ngoba sinishumayela sinishumayeza kanje abasiloyi, njengoba sinishumayeza kanje abasithumeleli mamadimoni, njengoba sinishumayeza kanje abasilingi.